hayi uDoko muhle kakhulu ngeke ulunge kuyena kanti yokuhlaba ngempela phela wona Usethathiwe uDoko. usunanengane ngeke ulunge uDoko usunanengane ubuzela wena Ngibuza indaba ezitha. hayi suka ngimeni kancane mina nami ngijwaza nengane umuntu lapha ekhaya uhamba ubutabani bakhe asizwele Wathi uphunguza kubuzwathi. all right guys lana ene kufanele ukuthi kube khona imfundiso ezenzakalayo ngempela ngemvunulo angikuphiki lokho izwe lonakele izwe lipequkile kubheke phezulu khona manje besikade sisebukhosini sikhala ngomuntu ofike nezingane wathathwa ngaphakathi ebukhosini sakhuluma saze sagexa imlomo into engakaze yenzeke nalena esikhala ngayo yemvunulo yenye yezinto futhi ekungafanele ukuthi kodwa kuphume inhlamba into ebuhlungu-ke lana ukuthi ungizwe uyibhimbi ungizwe akaxolisi ungizwe isilima nje futhi nje angazi ngizothi inhlobonye yesilima Usulwe nje. kodwa into ebuhlungu ungongizwe ulandelwa abantu abahlakaniphile right yes ngiyangizwa-ke manje ungizwe wathi ayikhale sayikhalisa sadla ukufisha unyaka wonke amathini namhlanje siyanya imali yegrosa sigrosa ngo-5,000 ngoba asik-afford ukudla lukamayimayi yes kodwa kuzosuka usikhotheni wala egama lakhe ngithuma ingane ayiye esitolo afike ayihlabe ngempama ayihlabe ngo-okapu ayixhaphise ingane kube buhlungu guys lento ayikho ngomayimayi lento inge-message ephumile inge-message ephumile mina nje ngiyamazi ungizwe angimjwayele kodwa ngiyamazi ukuthi akasona isitabane akahlangene netabane futhi noma ngaba isitabane esiyi-after 9 athi uyafihla abake bamhlabisa mangabe wakwahlaba abafuna ukubuyela kena ngoba akaromansi Yebo. so ngizama ukuchaza lento yokuthi bafethu asingayipromothini into yokuthi kube ngathi siyabapromotha ukuthi bazobashaya sibanika amandla asihlanganeni manje nisibumbaneni endaweni yokuthi siwukhuze lo mhlolo manje la sihlukene kabili ungizwe siyamkhuza simkhuzi mangethe mfowethu ngiyakusola ngiyakushaya mntwana lapho phezulu ngiyakusola ngiyakushaya bangikhala ngiyakusola ngiyakushaya isitabane noma ngabe isitabane sidliwa ngemumva uyafana nentombazane kodwa ngomunwe sizitabane sonke sesithukene kakhulu lana yabo nje manje mina ngihleli lana nje ngiyanizwa ngikhuluma ngendaba yombhosho na nginengane mina eyenza lowo mkhuba angikwazi ukunga-affecteki Akusiyo umkhuba impilo. Congo Zulu vala imike vala namama Singo, hayi Congo. hayi phela ungangilwisi sesilwa sodwa uyabona-ke ukuthi usenzeni ungizwe niyayibona ukuba kangizwe niyayibona ungizwe into eseyenzile siyalwa manje sibanga igama Singo right leli flagi okokuqala liyini masilibeka entweni yokwakhiwa liyindwangu indwangu nje ifike nomuntu omhlophe la masuke eshada nami ngisuke ngibalekela esintwini sami kodwa thina asimene entweni eyodwa uma ugqoka isikhumba ngoba ushada sicaciseleni vele sizalelwe emalokishini amasiko asiwazi kodwa sicacise ngendlela efanele ukuthi leke eyamakhosi ihamba kanje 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 ngcono mawuthatha ufuna nje ukuhloba ngoba umZulu nangoba ubuntukazana bakho ugqoke kanje kube yinto ekhulumeka kahle sifundiseke kuhle okwenza kodwa akungathiwa yani phela kamayimayi nizoyisutha induku hawu uyasilahla mangethe ubukisa ngathi uyasigumula wena manje usihambisa ngeziqi awukwazi mangethe shisa mawubanda impi misiqalile awume emngceleni it's either ungapha noma ungapha ngoba kuyacaca ukuthi kunempi kodwa okufanele ukuthi kwenzeke ukuthi sifunde ukwehlelana sifunde ukufundisana ngendlela efanele kubhlungu basisobizwa ngezinja uma kuthiwa mina lapha ngithe abantu ababulawa vele ngishilo ngishiswa yini mina ngeke uthi angihambe ngiye kwelinye izwe ngazi bani
njengoba ngingena anti ngingena gogo kade ngihlala emotweni phambi kwenu ngixoshwe ingane zami lapha zingixoshela lo dladla ngoba zazimfuna kade ngizomtshela kuqala. Mana-ke mina ngithi kini siyabhizi khona abantu abaphezulu lapha abasebenza ngalezi zinto abameli be-alphabet genge naye ngimkhombisile ukuthi naba abakubophayo nansi incwadi ukuthi angiyipostile lonto leyo. Uma ngiyibhizi ngisolva lonto leyo i-alphabet gang isithi iyahamba iya kwaMayimayi iyothenga amabheshu iya ngawo kwaMayimayi iya kuphi. Uyabona-ke manje-ke uma ngabe nguNkulunkulu etabani ningangilaleli nithi seniyogqa amabheshu nithi fire with fire ngithi-ke mina ngeke ngibuye lapho ngoba uzula kahlehli kubonakele uma ngabe kuthathwa ukuthi uzula kahlehli. Kodwa wena futhi ufakazi mana zwa wena ufakazi wokuthi lo ikota noma uhafu kalo Zulu ongahlehli uZulu ama-after 9 Zwane iphelile ingane Zwane asimene eqinisweni bafowethu ingxenye kaZulu laba abaqinile impela bangabonakala ukuthi bazita yibo kanye Zwane abashaya ingane ebusuku uma kushaya isikhathi. Wena amadoda amaningi 80% wamadoda ayazidla itabane kakhulu adla ngisho amatshitshi emdidi ngoba iy'thwalo zabo zifuna kuwona umdidi. Kodwa uma ngabe sikhuza ukuthi asisukwenza u5 with 5 bese-ke nina nithi niyakwaMayimayi nemvunulo. Mina bengingakhaleli lokho Zwane. Uma ngabe shada lalela bebe uma ngabe kushadwa umfazi ugqoka isidwaba indoda igqoka ibheshu nenhloko yonke lonto leyo. Manje lo mshado uhlukile bonke bagqoka into zabantu besilisa uyabona. Omunye akagqoka isidwaba kodwa futhi ingasebenzi imvunulo yembube. Kodwa asikwazi ukuba izinja Zwane sabantu. Asikwazi ukuba izinja Zwane sabantu. Kubhedekile nawe ugodoya imfowethu sabantu. Wema kachikho ufaka icala khulumile sakulalela. Akhulume noNdlovu. Cala ukukhuluma. Wazi Niyaphila bafowethu? uyaphila unjani? Khona cha mina ngizoqala la nje bafowethu. Vele kona cishe imbuyazi ngiyakufuna kodwa akasikuyeke lokho. Ngifuna ukuqala la. Kodwa iphepha lakho nesiyezi shembe uNkulunkulu wami uzongenzani mdoli? Mangethe don't tolerate this thing noma ngabe kuthiwa dinasiyezi mkhiphe ke Ndlovu. Hayi no kumlalela ngandla kwethu umwanini Uthini mayethu yakufuna pho? Hayi kanjani? Yamsaba. Asinayo inhliziyo zokuncokola thina. Vele ngincokola noZwana. Alenzeke nibheshu ngeNdlovu. Ngithi mina oZwana. Ngeke vele mina uncokole nami uzongitshela ungazi ukuthi ngiphila impilo uzongitshela uyangifuna. Ekunqokole nami lawo masisimba wena. Oqala ebekhuluma Ndaba ezithe. ngicela ukuqala lapho mina uZwana ukuthi oqala ngizwe lapha ebekhuluma namadoda la enze lo mkhuba lo. Kulungile ke mhlasimbe kubantu besifazane bagcine sebeyifaka noma sebebone ngathi linkulumo nabo yabathinta. Ngiyezwa nje sebekhuluma kakhulu noma sebekhala kakhulu engathi mhlasimbe kulesi sithombe ukhona umuntu esifazane thizeni noma ungezwe ebhanqe bonke abantu kodwa nje bekhuluma ngabantu besilisa lapha abamoshe kakhulu ngemvunulo. Ngathi kwayithina singamadoda okwemvunulo kukhona la okusilimita khona kwathina. Lokho okwenzakalile ngeke sikugqokise noma sikufihle sithi right cha kuyinto nje wrong futhi okufanele isukunyelwe ngendlela eright ikhulunywe futhi iyekwe. Uyabona nje mina lokho okwenza uZwane ngiyakuthanda ukuthi nikhuze ukuthi abantu abangasukuya lapha kwaMayimayi ngoba ngiyakutshela ummiso nomatshana ngeke kuze kube kuhle ngoba ngikutshela nje ukuya kwabantu lapha kwaMayimayi mina ngikhona ngila eGoli ngiseRosettenville ngizoya nami lapha ngeke kuze kube kuhle. Yolamula noma uyolo. Angisabisi umuntu kodwa kaMayimayi ngizobe ngikhona nami njengechunu ngizobe ngiyoyibukela ngoba nalo lifuna ukuyobona lento ezobe yenzeka nami ngizokuyobuka
kodwa abantu umuntu akangafuni ukuthi makukhuzwa into wrong bese yena ezama ukufuna into ezo-opposa leyo nto leyo noma enza ngathi akaboni ukuthi uku-wrong ekubeni ku-wrong. Into wrong i-wrong nje ngeke siyifihle, nento ongafanele yenziwe akufanele ukuthi yenziwe. Ungasebenzisi ukuthi wena ukwazi ukukhuluma kakhulu noma ukwazi ukukhuluma kangcono nabantu. Wena uthi iqhulu li-right likhuluma lishilo lokuthi zife ngavunye. Zife ngavunye kanjani? Ngikwazi phela ukuchaza into nawe uyizwile kade kwase-trend. Cha, iculo kodwa lapha khona okwabuzwa ngisazi noma wena ukuthi bathini labantu laba okuyibona abaqondene nalento lokukhona nokuphawula sebeke bakusho mhlasembe kuyixolisela noma ukwenza njani, but le nkulumo yechunu mina ngiyayeseka ukuthi ifike kanjani komunye noma imlimaza kangakanani angazi. Ndlovu ufunda ama-comment khona iy'ntombi lapha zithi nani ngafanelana usihle, omunye uthi inkosi yami ivoice kaNdlovu wakufaka amakhanda anamehlo abovu angohati. Uwafunde apha ama-comment Ndlovu, siyakuzwa ukuphawula kwakho Gatsheni, isibongo nje singasile nani ize nibe uboya benyathi ngoba kwenze njani Umethi makhanya usengenile leso sihlephu. Cha phela wena Cijimbu ngwangakithi uLundi uyazi ukuthi ngiyolwa kuze kube le nkathi ngoba yona into ecijile uyogcina uyithola. Uyagula. Yellow bone ukade lokuthi nangufake ukuthini ukuphawula kwakho yellow bone. Baba Ndlovu. Uyifunela uNdlovu. Ufuna ubaba Ndlovu. Kade ufuna isende. Awena ngathi umuntu uzokhuluma ukuthi ufuna isende. Uthi nje Baba Ndlovu. Uyayiqopha ingane bakithi. Ufuna isende lo muntu. Awuthi ufake nangumyeni. Undaba Ukithi Baba uNdlovu lapha ngathi uNdlovu sephakathi. Ithi nje Baba Ndlovu. Mhlawumbe bandawonye nje. Myeni ithube lakho mfethu. Asiqowane isikhumbo sale yanunu. Awu ubalekile. Uyazi ukuthi bafethu khona into bengisafuna ukisho kuMakachiko ukuthi uMakachiko wake ukuthi angazi ukuthi wayenza umcimbi wani kodwa nje wayifaka imvunulo yaphelela. Angisakhumbuli kahle noma kwakuyingwe kodwa nje kwakuyingwe khehla kwakuyingwe uqeda Makachiko. ukuchazela ukuthi awuyazi inkinga awuyazi ngiyakuchazela. Ngiyayazi ngicela uqeda ngifuna ukusho ukuthi kuwe awusukanga umsindo ngoba yini wasuka but akaze kuze kube kanje njengoba hayi wasuka khehla wasuka waziwaphawula wathi abantu abakhipha amanto zabo bekhiphe yonke lento ngoba ba-afford wasuka impela. Sendenzi lo ducansi. Bangikhala birthday misha. Sanibonani. Athola kunjani mfethu sakwemukela khwelaphe kwayo Zandi Mfeko. Hawu ngiyacela nje. Bakhala fuse. Ngikhohliwe guys ngivale imali. La manje imali. Sanibonani. Ngithi basakhuluma. Mana Thembi uMajolo uThabethe uMajola manje. Ninjani bafowethu niyaphila? Siyaphila mfethu unjani? Siyaphila. Yebo bafowethu siphila eAfrika bafowethu futhi siphila ezweni lenkululeko eSouth Africa. Ngicabanga ukuthi isikhathi sokuthi yonke into esiyenzayo sabantu kusuke kumele ubheke isimo oqala ngaphambi kokuba khona ama decision athile azowathatha ngoba kunezinto ozothi mawahamba wena umuntu uzi-affect ezinye zidingi ukuthi mawungene kuzona. Isibonelo nje bafowethu mangase kuthiwa unendlu, indlu yakho iyanetha yabo, angeke uyovala phansi la sekugubhe khona imvula engena ngomucu engena ngembobo ekhona phezulu.
so kumele manginenkinga uyovala phezulu lapho khona amanzi engene khona okusho ukuthi uhulumeni wethu ngicabanga ukuthi kuwoma early 2000 lapho khona kwaphasiswa khona isimo se-LGBT lokho ngicabanga ukuthi thina as sikwi downground akusi-affect nakancane ukuthi singathatha ama-decision according to abantu abaphila ngesimo sobudabane ngoba isimo leso uthola ukuthi safikelela kubona akekho omunye ongakuthola ukuthi ngokwakhe angawazi ukuthi asivimbe angeke thina downground lana ngoba into yaphasiswa leyo uhulumeni wethu ngaphambili ngeminyaka yoThabo Mbeki yabo sikuphike manje masila sekumele sa-accept siphila naleso simo si-under sikwi-level yamanye amazwe engicabanga ukuthi afana no-America ukuthi isimo esavumeleka leso masenzeke as long wena singa-affect usafe for indawo yakho angicabanga ukukhona lapho khona kumele kuzobe khona umuntu ozo-affecteka ngenxa yokuthi thina siphila nalo lolo hlobo labantu olinjalo cha abantu nabo futhi just to welcome them. I'm a straight person kodwa-ke angazi ngoba phela uNkulunkulu yabo nami ngelinye ngangifike lapha fowethu yabo kodwa nje kunjalo awuyakuzwa lapho Majolo ya cha ngisizwa nje bafuthu eqondele futhi nje kuphelele nje bonke kodwa nje kungenzeka noma yini ngendlela yabo so yini uyidoubt waxamala Majolo usukhuluma kahle kangaka lapho uzwe ukuthi kuhamba kanjani uqhubekeke makuqhubekeke hayi cha ngishisa ukuthi bafowethu manje kwimedia sekuvela ukuthi ichulu kuvela bathi ichulu yabo nawe bazovela 1 minute past 9 ni amajongo amaningi abhalela uStufuza lona ojivayo oyijavele egqoka amaroko omjita amajongo amaningi ambhalela amthembisa imali yabo so 80% wamajongo phela ama-afternoon ayi kunzima-ke lo gijima ngomshosha phansi ngoba phela uma uyinsizwa kumele ube yinsizwa nje kuvele uthi uyinsizwa yabo kodwa yazi Mangethe ngemvume yakho Sihlalo Majola kukhona into oyishilo uyabona lento lena mina ngithanda kube sengazuthi abantu abazitabani noma thina njengezitabani senzelwa ifavor kufanele sicatshangelwe kufanele singabantu egcineni njengoba samukeli nikwazi ukwamukela abantu abazidakwa abaphuza utshwala nikwazi ukwamukela wonke umuntu ophila uhlobo lwempilo yakhe singabantu asidingi yaze mukela ibhukuzo omayogadi bafakwe lapha na ozane asidingi benga sizitabani ezingamaZulu weMajola kancane wesingo ngisacela ukulungisa futhi kune comment nje engiyibona inomlilo lapha phansi bathi ngiyayidlisa ithi mkaSaliwa uSaliwa bafowethu akayona lento engicabanga ukuthi yiyo-ke bafowethu kuyinsizwa uSaliwa eqondile olimini akakhuluma igama elikwasa omunye umuntu elingenza ukuthi kulalwe ku-social media kukhulunywa ngayo finish i-shelter yethu into ithi ngaphandle kokuya kaMayimayi ngaphandle kokuthi kunenkulumo ethi oye kaMayimayi waqoqa ibhubezi uzolimala kodwa lento ithi ithinta iSouth Africa yonke kuneyigceme la kuzotholakala abantwana belimala ngenxa yokuthi kunenkulumo esiphumile eyenza abantu bayibone bengabamba iqhaza ekucwaseni ngokuphelele nangentando yabo somcwasa ngidlengelele you understand so asingagcini ngokukhuluma ngento yakaMayimayi bese kuba ukuthi siyabayeka abantu abako-Eastern Cape Mpumalanga KZN everywhere sizocwaseka ingane zizocwaseka ekubuhlungu ukuthi lento yokuba isitabani awuyikhetheni imizwa oyibona usunayo akekho umuntu ofuna ukuthukwa okay ngicela futhi ukuthi siyamukele lento yokuthi ivele yona imvunulo yasebukhosini iqiniso lithi ayigqokwa vele inoma ubani ngaphandle kwalolu ngeno-ke esesinalo nami ngithukiwe kakhulu ngayo kodwa akube ney'mfundiso ey'fanele iy'nhlamba bafethu ngezisiza ichunu bafethu alibuye nalo liqolise kuthina siwumkhandlu ngoba nathi sabantu akungabe engasisenzela ifevi futhi akungabi thina esibuya sizela kubantu
sithi siyamazi nje ngeke axolise bese kuba ukuthi kuthiwe abashadikazi ababuye bazoxolisa. Akukwazi bafethu, ukulimala kuyafana, sonke silimele. Naye umchunu simlimazile ngokuthi naye sigcine simbiza ngesitabane. Mina nje ngiyamazi ukuthi angeke abe isitabane lo wamthitha, angeke lo ngeke. Kuthiwa uMajola ikusasa silazi. Kodwa ngokulimala asilimaze kona ngathi nami othi ngimphonsa umkhonto, uyayizwa leyo nto. Kodwa ekugcineni asingakhuluma indaba kaMayimayi kuphela ngoba lento ithinta abantu abaningi abakwezinye igceke abazolimala going forward. Kunabantu oba nedatha kanye osezwe inkulumo angeke noma sekuxolelwene aqhubeke lapho. Serious bafethu, kuzolimala ingane zabantu kade singcwabile kakhulu eCape Town, zibulewe ingane kakhulu ngenxa yalento yobutabane. Asikhethelanga ila sijabula khona nathi. Mina nje ngakhathala umuntu ovela athimisela isandla aphonse kumina tukutuku usephezu kwami guquguqu useqedile. Hawu wenzani na? Uyayizwa leyo? Hayi ngeke manje. Umhlola nje awukhuzwe. Ngiyabonga Bhebhe, Libuye axolise kuqhumi. Ngadalwa ngathi Bhebhe ukuthi ufike egameni ukuthi ngiyaxolisa indlela engibeke ngayo umoya ubusuphakeme. Yilowo-ke umngane wami engimaziyo. Lusaqhubeka uhlelo ngane zakwethu lokuthi lokhunje ngicala amamayiki. Lisaqhubeka uhlelo lokuthi le nkulumo ekhulumile ngoba izobhebhezela. Laba abalokhunje abafuna ukuyobophisa basaqhubeka nokuyobophisa ngoba baningi abantu abathi ukhuluma iqiniso labantu abahambe ukhuluma iqiniso. Manje abambophayo abambopha impela ukuze kwazi ukuthi umuntu owenza inkulumo ezidlula kubo. Lokhu kokuya koMayimayi vele siseflegeni elilodwa. Imvunulo kumele siyihloniphe. Lapho-ke sizobambana sibe imbumba masisho ngezwe lothu besingazi. Asifundiswe ngezinto eziningi zamagugu kwaZulu. Bese niyeke nalento yokucwasa mangethe, niyeke lento yokucwasa seniqalile la yokuthi kube khona kuthiwa baxova ihlama. I-choice yabo ayikho enye indlela abangenza ngayo ngaphandle kokwenza kanjeya. Msana ukufuna ukuhlukana phakathi, msana ukufuna ukuhlukana phakathi. Ubuhlungu kuzwakala kambi kuthina abantu abazela ingane njeya nabanjalo. Asingahlukanini phakathi, asilimeleni iqiniso, singayengi. angeze sihlukane phakathi kodwa mina ezuzulu lana angiyimile idabanini. Ezuzulu uma kuthiwa siya afforda, abantu besho ngenkani bethi siya afforda imvunulo eshiwo ukuthi chabo akulwelwa yonke imvunulo. Abanye abagqoke ilokhunjana okochakide, abagqoke ikhumba zemvu zezinsha, akunankinga nokuthi ligqokeni lezi ezinye ikhumba. Into elwelayo yimvunulo yembube, yabo. Kodwa abantu bese beba lehlani. Mina ngiya withdraw ke lapha ukuthi vele nje sho ukuthi abantu abafuni ukusarenda ukuthi akulwelwa noma yiphi imvunulo. Abantu abayigqoke yochakide kodwa hayi le mvunulo. Manje na izitabana zizwa zithi ziyoyithenga zona ziya-afforda ziye kwaMayimayi. Yilapho-ke mina ngeke ngimele mina umuntu ongazwisisi ekhanda, ngeke ngimele mina. Nami ngizalwe ekhaya ngafundiswa ukuthi iziphi izinto okumele ngiyihloniphe. Ngeke-ke ngifike ngoba ngithi izitabane ngithi ngizomela umuntu owenza kabi beboniswa engafuni ukuboniseka. Angeke mina ngane zakwethu ngiyisitabana impela ngi-under iflege iflege kodwa angeke ngiyimele into yabantu abangafuni ukuboniswa ukuthi le mvunulo eyamakhosi. Ezinye ivunulo azinankinga-ke, nithatha imvunulo e-wrong. Bona kumele bethi besingazi, uyabona. So-ke angeke ngiyimele lo nto leyo impela. Ngiyafunga ngiyagomela ngempilo yami ngamane ningibulale ingane zakwethu. Ngeke ngimele abantu abangaboniseki mina. Senzi ithube lakho, Senzi vula imic ithube lakho manje. Sanibonani.
Yebo mfethu, Ninjani? siyaphila. Siyaphila nathi. Okay, mina ngiwaseMpumalanga, Mswati and angazi ngachaza kanjani. Vele Hayi ungachazi, shona ukuphawula kwakho ngane yakwethu. isinto angisazi kahle kodwa ke khona ubuze ukuthi imvunulo ithengiselana uma like kumele ingagcoki. And I saw a comment somewhere, kube nentombazane ephendulile wathi uma uzobuza ukuthi imvunulo ithengiselana uma ngabe kumele ingagcokwa, awungiphenduli uma ngikubuza ukuthi ipoison ithengiselana uma ngabe funa ingaphuzwa. And that was a very valid point, because ushevu wamagundane uyathengiswa, wayesingawuthengisa udle. Sikhula ngikhule ngifundele lokushini, sikhule sifundiswa ngoShaka, sikhule sifundiswa ngoKing Cetshwayo usenza ngakhona. Sonke siyazi ukuthi uZulu uyahlonishwa, whether umSwati or umXhosa, uZulu uyahlonishwa. If usizovumela into ezibantu esizelwe eSouth Africa, sifundiswe esikolweni, safundiswe emakhaya ukuthi uZulu uyahlonishwa, sizovumela into as a country ukuthi yenzeke irregardless ukuthi yenziwa ubani. Sichaza ukuthi abantu bethu sibafundisa ukuthini, siyasidelela isintu, sikhuphula siphi isintu, sifundisa clearly kusho ukuthi ke nanoma ngibani uvumelekile ukuthi angashisa impepho. Nanoma ngibani uvumelekile ukuthi angangena ahambe aye emsamo aphethe ibhiya eme ngeenyawo. Icala lapho lento. Once njengoba sesiyilahla nje sithi ayisiyenze fashion, ngiyabonga ukuthi ngihlezi ngisho ukuthi mina kunezinto engazi understand LGBTQI+. Lesbian women abafazi, yes banama feelings amadoda, but banobuhlakani babafazi, bayakwazi ukukhalma down the situation, bayakwazi ukuthanda nala kungasathandeki khona, bayakwazi ukusimela isimo. Manje inkulumo esiphezulu kwayo ingamadoda. Akukho amadoda amagay amile akhona ukukhulumela le nkulumo. The only thing that gay people are doing right now are creating content. Abebethi dikisa umlilo nje into ebalekile kibo ma likes, ma gifts, ma ntonton. I haven't seen a gay person akhuluma into ephuzi ebanzi ukuthi asehliseni umlilo. Akumelanga silwe, sibhekene nezimo eziningi si-South Africa sisonke, kuneni siyashi country. Manje kume bafazi, hlezi kume bafazi, kwaku-apartheid kwakume bafazi. Till nini kuma bafazi? Angeke size sivike imikhonto neyibhamu ngokuthi manje sifuna nihambe niye kwaMayimayi novika ukuthi noxolisela abantu abangakhona ukuyixolisela bona. Wrong guys, wrong. Manje imvunulo yomSwati igqokwa noma Simzwile Mathabethe and vele abavele. Zandi ithuba lakho mfowethu. Zandi. Hawu, selele Nkosi yami. Wemngani? Ngisazama uku-unmute sanibona. Yes. Ngiyaxolisa ngine-flu. Awangena kodwa. Hey, i-COVID yodwa. Bengithi ngidlula ngendlela ngibona ku-TikTok ukuthi kwenzakalani, ngiyabona iyashisa inkulumo la. Ngiyibamba phakathi kodwa ke sengiyizwile. Yes. Okokuqala ungizwe mayesho lento ayishoyo. Uyabona kukhona ukuthi umuntu athi kuwena, wezwane wena, uyabe ngijwayela kabi, yindaba uthatha ukuthi kwami ukushonisa lena. Uyabona once umuntu waqhamuka with that sound ye voice, with that attitude, noma ngabe ubu wrong, uzozibona yena ukuthi wrong ngoba already uyangiscreamela. Why ungiscreamela?
Mina nginazindlebe yini zokuzwa lento oyishoyo uma kuwukuthi it's a valid point and into irrelevant ekumele ngiyiconsiderishe ngiyi-understande ngendlela ozongichazela yona kahle ngayo. Education is very important. Okokuqala ungizwe makakhuluma ngelokhunjana ngemvunulo yamakhosi, yes kuyiqiniso. Kuneyimvunulo ezithile zakaZulu ezihlonishwayo nezibalulekile. But ungizwe uke wababonisa yini abantu ababona be-wrong njengamanje ukuthi bayigqoke wrong le mvunulo, wabachazela kahle ukuthi hayi bafethu lena inje. Okwesibili, njengoba le mvunulo i-all over abantu bekwazi ukuyiqasha, abantu abaqashisayo banaso yini isikhathi sokuchazela abantu mebezoharisha imvunulo ukuthi hayi ke le ngeke ukwazi uyiqashe yamakhosi, ngoba kwabona bayifaka lapha ey'tolo zabo nje ukuthi bafuna ukusebenza imali. Mangifika mina esitolo semvunulo ngikhomba ngithi ngifuna leya or ngibona isithombe ngithi ngifuna le njengoba inje iphelele, umuntu oqashisayo akanaso isikhathi sokuchaza, ngoba okokuqala kwayena akafundisekile ukuthi le akumelanga ngabe unayo esitolo sayo. Okwesibili ungizwe angisho yena uzibeka njengomholi ungizwe mangabetshela abantu ukuthi uyinkosi yamabhinqa, angimazi ke inkosi yami wavotela obani or kwavotwa kephi, mhlambe walokothwa ungangezwe lakhe. Kodwa-ke ekugcineni kosuku uma ngabe eyinkosi ngempela, umuntu owumholi uyakwazi ukuqoqa abantu bakhe abafundise ngezinto ezithile ezibalulekile, especially ezamagugu akaZulu. Angazi-ke noma uyayi-create leyo platform, angaze ngibone except ukuthi ngeke ngimbone mese qhamuke senza umsindo nje. Okunye okuyizimfundiso angimazi ukuthi uzenza kuphi, nini, kanjani, umema bani, nini. Uke wabafundisa uma ukuthi zikhona akhona-ke lawo ama-platforms awacreate-ile-ke for ukufundisa ngamagugu akaZulu. Uke wabafundisa yini abantu including bona laba abaqashisa ngayo imvunulo ukuthi nina-ke njengoba niyenza umsebenzi okanje, azini ukuthi le inhlobo yemvunulo i-exclusive akumelanga nibe nayo ema-shops wenu, ngoba uma ninayo ema-shops wenu kusho ukuthi phela senilulaza uZulu, ngoba noma ubani angafika azoyiqashisa. Okokugcina engihlele ngikukhuluma Nkosi yami, la ngihlele ngifundisa ngawo nezitabane noma ngiyimema kuma-event ezingezi uzwane kuphela ozayo, abantu ake bafunde ukufundiseka nge-community. Izitabane ziyaphila zabantu njengoba zanikezwa ilungelo zokushadana zizodwa, zinamalungelo njengami nawe. Why kufanele zona zibe exclusive? Omunye umuntu uma eyigqokile leya mvunulo yamakhosi kungasho lutho, kodwa mangabe sigqokwe izitabane bese kusuka umsindo, kumayelana nani ukusuka komsindo mangabe sekuyizitabane? Kade sibuka sithule abantwana babantu befa ngaphandle kwesizathu, umuntu abulawela ukuthi uyisitabane. Now ungizwe le nkulumo yakhe ezemholi is very wrong. Indlela ayibeke ngayo is very wrong. I-point elibeka ngacross beli-right ukuthi imvunulo iyahlonishwa yamakhosi, okay fine. Kodwa manje leli point lakho ulibeka kanjani ngoba wena umholi ubhebhezela udlame lento yenzayo? Uthini manje ayiqale phansi ibuye la nto bekade silwa back ko-1996 kuma-research on all the platforms zaka-gender studies and everything, sikhulumela izitabane sizivikela, amalungelo wazo alwiwa kwaze kwangene ephalamende, yavunywa lento ephalamende. Wena uyayithatha uyibuyisela back emuva ezomholi. Umholi onjani uma ubhebhezela udlame? Ake nguphendule lapho Zandi nabanye abangazi. Amakhosi uma seyithengile imvunulo abayenzayo balambile bafuna imali. Thina esingenwe amakhehla sabasemangweni, uyabo, and then abakithi bayayifuna lento lesibathengele. Uma ngabe ungayithengi the way beyifuna ngakhona, uba nenkinga, usokole financial, yona isazothengiswa. Kodwa ongafuneki okokuthi na uma ngabe abantu beshada vele awukho umshado wokuthi umuntu ugqoke isidwaba, omunye ugqoka ibheshu, omunye egqoka ilokhunjana, kodwa akungasetshenziswa okwesintu, okwelokhunjana, I mean okwembube, akungasebenziswa, akungagqokwa abantu bobulili ofanayo beshada begqokiswa kwembube ngempela. Ngisho ilokhunjana amazinyo entanyeni loko, kodwa uma uyithengela nje imvunulo yakho ungayile mhlawumbe kuyoshada ngobulili ofanayo, abakukhulumeli kakhulu lokho. Inkinga ukuyoshada ufana imvunulo yakho ifana neyesilonqo, uyabona, ayingafani nekangangezwe lakhe bese niyoqabulana, ngoba abantu abanye bebethi nje isilo,
kanti abantu ucishe efane nesilumusa ubukisisa kusiso. Uyabona, iloko kwenza ukuthi kusuke omkhulu umsindo lithi-ke lami akuxolisweke kuleyo nto leyo ukuthi usebenzisa imvunulo ubengazi, kodwa nabo ochunu abakafundisi ngalezi zinto lezi. Uyabona, so akufundiswe abantu njengoba sekonakele vele. Uyabo, akusale sekufundiswa ukuthi no, lokho akwenzeki kanjena. Ziningi izinto zesintu abantu abangazi ngazo. Uyabona, okumele kufundiswe ngazo than ukulwa. Ngithi mina ngeke ngikwazi ukukhulumela abantu be-Alphabet Gang uma bethi bona zilime ziyetsheni akuvunulwe kuye kwaMayimayi. Uyabona, Yile ngishoyo Zwane ukuthi i-education is very important. Awukwazi ukuqhamuka sowugxeka sowushaya sowusho wonke amagama amabi ube umuntu ungazange uzomfundisa from the beginning, because abantu abafundisekile, abazi ukuthi iyona yiphi ekufanele bayisebenzise, abazi ukuthi iyona yiphi ekufanele bangayisebenzisi. Worse, le mvunulo is available everywhere. So abantu benze njani? Bona laba bayidayisayo, do they even know ukuthi they are not supposed to have it? abazi. Uyayibona ukuthi inkinga ikephi. Education is very important. Ake siqale kuma basics. Ungizwe njengoba bethi uyinkosi nje, umholi akenzi ngalendlela enze ngayo. Umholi akangeni kwi-public platform abhebhezela udlame, because mangabe sethi itabana zithuthe zihambe kanjani uyayibona into ayicreateile. Hey, Kuma social media platforms uyayibona manje uthuthuva lisusile manje ukuthi impa isusile manje, it could get worse. And akekho aware yena uyikhulumile into ayikhulumile washiya kanjalo wadampa kanjalo, because nalabo abamphendulayo abathwala ikhama abe-create content, nalabo abaplan ukuya kaMayimayi, uma ngabe beplan ukuya kaMayimayi akanandaba ngithi akasahlangene na uyikhuluma into ayikhulumile uqedile lapho. Kodwa akayikhulumanga ngendlela e-right, noma ngabe elinye iphuza bekalibeka yena ukuthi le mvunulo la kufanelanga isetshenziswe kanje, ku-wrong ukuyenzani, but ufundise bani ngalonto? Yiphi platform ababizile abantu kuyona abafundisa ngayo? Yiphi content ayicreateile? At least ke ngwaphela sinama social media platforms. Asiphefumule ke Zandi sisi. Dadwethu, ngoba ungathi umuhle lapha ekufundiseni, uyasesha nani. Ngiyafisa ukuthi mawufundisa uhamba wenza ama-event ukuveze wezanda ukuthi ubutabani budala Kakhulu. Ubutabani mangithi budala kokhokho abantu besifazane babelala bobabili kufihlwa ngalendlela le. Isiko lesatshwa, isiko liwumkhuleko waleso sizwe naleso sizwe. Isiko lasemaXhoseni nabo indlela yabo yokukhuleka. That's why kudala kwakwazi ukuthi kwenyuke abantu beyentabeni beyokhuluma noNomkhubulwane beyocela imvula, bethi behla nje imvula ibe ina. Akuzona zodwa izitabane ezibanga ukuthi kube nje emhlabeni kungasakwazeki manje ukuthi abantu benyuke beyentabeni beyocela imvula ine. Akusona sodwa isono sobutabane. Abantu bazalele emakhaya, bazala ingane abangazazi ezingahlawuliwe, bazalisana bodwa egcekeni. Kuningi. Uyayizwa lonto? Ubutabane akukona ukuthi isona sono nje sinamadlebe esinoboya, sono kuphela nje esingenza ukuthi abantu ngempela kuze kushayile isikhathi bengalele kukhulunywa nje ngobutabane. Ukuyolala nje nendoda ungashadile kuyisono, ukuyolala nendoda yomuntu eshadile ungashadile nayo wena yonke into. Manje indlela ukuthi njengoba sopheka kakhulu emlonyeni bafethu njengamabhakede, sisilento sanikelwa naleli lungelo lokuthi wonke umuntu unelungelo lokukhuluma, bese sikhuluma noma yini, bese sikhuluma isinoma kanjani. Into engicathi sihlangene ngayo la esikhala ngayo indlela ungizwe akhulume ngayo. Sesaba nokuthi ke ungizwe une-influence. Balofonke olokethi Zwane ngiyozela hamba olala mosigolo yeni bathi nakho sivelelwa yigolo, hamba uyolala phela Mozela. Ufuna umkitaze phela bese yalala shutha kanti kwazi ukulala ngaphandle kwakho. Hayi Lokho bafethu okubhlungu ukuthi uMacingwane une-influence mangethe kubantu. Uyayizwa lonto?
So-ke akusekho nje njengamanje nje Zandi akukho safe Mbangikhala Ndlunkulu boss nawo wonke umuntu okhona ku live kaMangede. Njengamanje isitabane nesitabane asiziphephise sona because njengamanje ukuhamba ubhamazela nje ubhayiza njoba isimo sinje. Ekhakini kuzoma ithende ngenxa yakho. Ngoba mina nje lapha engikhona akekho umuntu ongazongingenela la endlini azongibulalela ukuthi ngisitabane ngila endlini. So ke lokho ukuthi bazobhamazela bafethu abantu beye kaMayimaye ubuthutha lokho. Ubuthutha bokucabanga ukuthi impi nizoyilwa ningeke nize nilwe instead izophela ngani. Ngoba kukhona elinye ikhehla nje lake la trenda lapha lathi ena ngophela inhlamvu sikhona siwuzulu ubona ukuthi ngathi wanalo ungalisakaza ngempama liwe phansi. uZulu nje uma usuhlangene bafethu uhlangene yabona mabesuke bethi abantu uhlangana Zulu ubobuza empini yasesandlwana bebhekene namangisi amangisi enezibhamu uZulu ungenasibhamu so umuntu akaZulu ngabomthatha kancane futhi uma sebehlangene sebethi into bayayenza abafana bami udliwa nje uphila. Sanibonani. Boss Phawula ngane yakwethu ukuthini wakho uPhawula unjani? Ngiyaphila. Umbono wami nje mina i-advice kahle kahle ngoba senikhulume emoyeni. Angizwa? Qhubeka Dr. Umbono wami nje ile ndaba yokuthi abantu baye kaMayimayi bengicela bandla ngiyazi ukuthi imimoya iphakeme nabanye abantu futhi bayafuna ukuyoprove ipoint ukuthi njengoba silohlobo labantu nathi we belong sinamalungelo njengoba nomuntu ostraight enamalungelo nginelungelo eliphelele mangabe ngigay noma ngilesbian ngiyafana nawe ungeyona ilesbian ungalona igay so but uma uthatha isinqumo sokuhamba uye kaMayimayi ube wazi ukuthi vele bavivile bakulindile laphayana balinde impi ngoba bayazi ukuthi uzela ukuzoba provoke laphayana usuwena usuhambile waya territory yakho lindela noma yini ngoba bona bazokulimaza wena uyile lapha uyobalimaza. Angicabanga ukuthi kunegay la noma ilesbian ezosuka ithi yobalwisa kaMayimayi kodwa bafuna ukuveza ukuthi nathi singabantu labaya abantu lapha abasanendaba kunabantu abazondayo amagay nama-lesbian kulesikhathi samanje yithuba labo abasebenzisa ukuthi vele asinifuni. Benze bengasifuni siboleka amagolo abo Nkosi yami siboleka amadida aboni. Hawu banze bathi sozala kanjani bahlanganaphi nokuzala kwethu Nkosi yami. Inkinga ilapho ke Zwane bona basanendaba nalokho bafuna ukuprove ukuthi thina siwuZulu masithi siyahlangana ngento sihlangene ngento ukuze bafundise isifundo. Ubaba ungizwa kakhulumanga kahle usathi ubaba ngifuna ukufana ubaba umchunu ngoba uluzile inhlonipho wayena wayeluza inhlonipho yakhe. Akungasuki-ke ekuhlonipheni ukuthi umuntu omdala usesengibaba angisithathi leso sigaba sakhe usesengibaba ukuze naye afundiseke ekutheni noma ngabe yisiphi isimo mawungubaba thatha isituation njengobaba ungathi wena ngoba namhlanje ukwatile uzodila nale situation ngemizwa yakho cha akaphule isimo ngesigaba sokuba ubaba ngesigaba sokuba ngumphathi ube wrong ngendlela akhulume ngayo. Ipoint yakhe ibibaluleke kakhulu ukuthi nabakhulayo bazo ukuthi into yakaZulu iyahlonishwa ake wenziwa kanje kodwa amagama awasebenzisile ebengemahle bakwethu asehliseni umoya. Yimbi into ezokwenzeka kaMayimayi ayizukwenzeka kaMayimayi kuphela kunabantu abahamba bahlala emalokishini abangafunwa already bantu bazothatha i-advantage yokuthi babalimaze. People must start to go to kaMayimayi. Wezwane Ngizokakasha. Wezwane mina i-primary yami like ugrade 1 bani ngiyufundele eGoli ubaba besebenza eGoli ngihlale lapha eForce lo ade ngibangikhala ngangakutshena Mngani wami. So bafethu lapha emahostela kugcwele abantu bempi kugcwele abantu inhliziyo zabo nje
abanukelwa yigazi nje, ukubulala umuntu akungasiyona nje inkinga. Kugcwele abantu abangeke beze besamukele ngisho singachaza sithini. Uyayizwa lonto? Uma nje sebenikezwe ithuba njengaleli thuba abalinikezwa ungizwe, bazolisebenzisa abafana bomlungu. Ubhontshisi laphana uqhasha iphedi. Hayibo. Liphuma phansi kwebheshu iphedi ngoba uma ungazi understand wena kuqala ukuthi abantu bazoku-understanda bekusuka ngani. Hayibo. Serious mangathi ayikhuze lento yokuthi lezi ingane zingayi lapha kwamayimaye zicabanga ukuthi zizoprovoke abantu ngoba zinelungelo. Ilungelo lizobe lingekho lapha ya. Uzoqhasha iphedi phansi kwebheshu. Ngiyanitshela mina. Nalento yalaba abantu alokhu beyibhala la ukuthi noma Cingwane ukhulume ngamageyi. Uma Cingwane ukhulume ngeyitabani. Mina mangethe ngikutshelile ukuthi ngikhulume naye ngefone call ulo ungizwe emini. Kwasho ukuthi nje sikhuluma sobabili ke vele bekunokuhloniphana. Kodwa uyamuza ukuthi usifaka sonke into ethi sitabane nje. Uthi izwe uZulu njengamanje akahlonipheki ngenxa yale mpilo ephilwa namhlanje. Aka understand kungizwe ukuthi esikhatheni samanje nje angithi kudala nje owesifazane wayengaligqoka ibhlukwe uma wawuligqoka uhlala eGoli uma usuze emakhaya ibhlukwe walushiya eGoli. Njengamanje wonke umuntu uphila impilo nje efree, wonke umuntu wenza into afuna ukuyenza noma nini noma ngasikhathi sini. Inkatha freedom party. Awume wena sikhuluma ngepolitiki la. So bafethu ayikhuzwe bafethu lento ayikhuzwe singalokhu sihlanhlanta nje silanda into ezikude nezikanjani yakhuzwe le yakusasa le yangisonto. Mashibisa ake sinike ithuba uthini uPaula wakho Mashibisa kudala uhleli lapha kuphansi. Sotobe sheshisa sijahile. Ujaheni ngoba uyadliwa lapho wena. Baphezukwana. Unhleyani. Yeah, carry on. Awu sibiya. Yakhuluma noma sedlulele. Yashashwana kulethi nami ngifuna ukubhebha ngandla kwethu. Singovethu ngathi akekho ngingathi ngiyakubona. Noxolo ake sinike wena wathi ulelo la uSotobe. Mashibisa unjani? Njani? Hayi siyaphila yazini nje okokuqala nje ngizonibonga. Okay mina ngi straight ne. Ngifakela amadevu, igift amadevu anesigqoko ezani. Yenziwa njani ethi kwami lonto leyo? Yazi ukuthi bengithini? Ngithathe account number yakho ngizokuthumelela i100 la ngelokho njani I think the account. Ngithi nje mina angumuntu straight ne but ngiphile kakhulu nabantu yini LGP wathi so yeah GPS sorry like ngithanda indlela enimela ngalo iqiniso ukuthi umthetho niyawazi ukuthi sikhulise kanjani ngamasiko guys. Mina izwe according to mina ubengagxeki ubengavezi inzondo ubekakwatiswe isenzo esenziwe ikhaphulo. Yazi ukuthi ngathi first time ngibheka le video ngeke ngathuka kodwa mekuthukeni kwami ngathi mhlawumbe ngiyahlanya mhlawumbe imini ocabanga into ezingekho bese ngibona ama comment ngiyabona ukuthi ayisho angihlanye because nami ngithukile ukuthi kanjani and nami imvunulo angizazi ukuthi le yamakhosi le yani but nokubona nje vele ngathuka. So guys asifundeni ukuhlonipha imvunulo uma Cingwane nje futhi uthuka noma ubani. Angiyayithanda ke le nto. Uma Cingwane uthuka noma ubani guys. Uma Cingwane mina according to mina ngizwe shem uthuka noma ubani whether u straight whether uke no Zuma uJacob Zuma ngamthuka no Ramaphosa ngamthuka. Akekho umuntu angamthuka angawuse wabaqeda lapho kahle. Ngisathi ngiyasho ukuthi akekho umuntu ongamthukile. Akekho umuntu ongamthuka namakhosi uyawangenele wathuka futhi nakhona uyazi ukuthi wena uxolo ungangena emlonyeni ngoba kwayona indlula mithi ukubethwa yimbekanga nayo ngabe kade ngoba nayo indlula mithi ayihambi kahle endleleni yayo yesihlalo kwanaye ubethwa akambekanga ukuthi amgcobe amvale ngalesi sikhundla amnikeza sona ngabe kade kwasemchika chika. Yebo ilento engiyishoyo ukuthi inkinga umncenge lesi sikhundla ngasibonezi
kunjalo uqinisile Khongo uthuka noma ubani ungizwe uthuka noma ubani guys akumelanga ukuthi ngoba mhlambe uhlanga lwabantu sekumele bona bafile offended or kanjani nathi sithukelele emakhaya kuningi sithukiwe guys asilungise nje la kulungiseka khona and then manje ukuthi manje ingabhebhetheki abaxolisi ikhaphu leyo ayixoliswe ivalwe indaba manje sebefuna uke mayimayi bafuna kwenzakaleni guys wena uxolo uthe straight mina indlela engiyibona ngakhona ningafili it's not ukuthi anikho safe straight shosho noxolo yeah straight straight guys and manje into engayi-understand mani ungathi ekhaya kini iy'tabu zona zikhona yini mina ekhaya shem akekho nkosi yami akekho but yes Noxolo yebo wena Xolo yebo mina ngisiye uKhongo ngiwusiko kuno-CNGO lapha Singo ngifuna uthi-ke wena mana mangethe noma yathi kokwathu yikhongo mana mangethe wexolo ngicela wehlise usholo phansi usholo phansi uthi indaba ezitha ngiyaxolisa ukuthi ngithe Khongo indaba ezitha ngiyaxolisa ukuthi ngithe Khongo shwele ayingiziyele bathola isikhombe indaba ezithe ngiyabonga ngiyakuthanda ezwa mbanjo ngiyabonga Zulu ngiyabonga so ayilungiseke le ndaba ayilungiseke and bangayi komayimayi because if beke baya ila abantu abaningi beza ba-unsafe khona because bayoqala udlamu lisuke kwamayimayi indawo time guys enye into engicela noxolo abekho abantu bazoxolisa la bemvunulo imvunulo isazosebenziswa kodwa imakushada iy'tabu zona dinda hayi yabona kuzwana sithi sikasebenqondo ikrayona la wezwana awuthule kwakho ngikhuluma lithe lami ngunyambozi ngudingiswayo kunalezi itabane lezi ey'thanda ukuhamba ebhebhenyeka namadoda bese zithi abangani bami nizobhebheka baba nje kushube ngaphela manje nizoba sengcupheni nizodliwa lokhu uthi umngane wamsambezi awulala kathobana yikho into enjalo kunale kade akuhlali ndawonye iyekeni lodwa njengamhlanje funa yabona umkhuba niyawuyeka ukuhamba namadoda manje besebenzele enkulumo ngeke wazi noma phela vele ekugcineni umuntu wesilisa ohleze kubona uyintombazane ngisho ungahamba ubhabhe uzugxume ucishe uthinta izulu ekugcineni you are a woman and njengoba silwa kangaka all of us you are sensitive at the end of the day we are women right so nathi asikugwemeke into ozifake noma bathiwa nansi impi wawucabangise sekuthiwa uqondene nophakela umthakathi omava belongizo laba bathe hlangana Zulu wahlangana uZulu emahostela eGoli kobasuthini lapha koFrosphorus emazulwini bahlangene koDenver wena uqhamuke uyindoda esifuba esinamabele ulokhu unyakaza bukathi uyashova kuthi waqupha ulala phansi wavuka we MC uNkulunkulu ningayi nje kwamayimayi ngazomama niseningasho nithi hayi uMC uyasilahla anginilahla kodwa mina ngiyacabanga ugcinezi ngamantombazane guys thina sake sayongcwaba isihlukunyezwe sake sayongcwaba isitabane eThekwini umalume washo ukuthi wayengasamukelile engakaze nje samukele saze sashona then ke esaseyibhuchi then kwashaya ikhathi ke lezi zokuyomba ekseni angithi sifike ngayizolo phela songcwaba umngane wethu lewathi umalume hey angiphume niyomba uyabona ukuthi isitabane ngempela awukwazi kumba ukwazi kwenza wathiwa umgodi serious ngempela nje asingakosho usudwesho ngesu usize ngoba nawo amagay lawo uma sekuthiwa kuyaliwa wokwabona vika kanjani makuthiwa nantsiphi lapha endaweni zokuphuza avika athi wena sibane nawe uthi ngiyanizwa niyakhuluma guys ngicela ukukhuluma istory sami story time khuluma-ke yellow bond phela besikufakile lapho wathi ndlovu sangathi yebo zwana njani ngiyaphila ngine story lana ukuthi mina ukhazini wami waresigna wathola imali zakhe wase waba isitabane ngambuza hayibo isitabane kanjani imali wayiseba isitabane yebo wathola imali waba isitabane
emsebenzini beyi-security. Hayi bo imali iphumile khazini kunjani? Hayi mina ngistabane amadoda angidlale kakhulu ini ngathi okay. Manje wezwane ngifesana ngenye into. Ngistabane umama uyagula ushukela. Ushukela ngiyathuka Zwane left and right. Umama ushukela guys yazi Mana ngifuna senzeni la sekuswele noma ubhuti wakho istabane noma istabane sakini. Wakho lona obe istabane uma sephunyelwa izimali. Yebo uyistabane mase phumela izimali Wena uyini wena? Abantu mase kuphumeni ke wena. Into Yelo bondi waba nemona wemali kamfowabo kazi mfowabo. Awunomona yelo kwakho uzokhuluma umona lapha nje wena sixakekile. no angikhulumi Our friend usifihle ngeglass because you are jealous yo chomi. no angikhulumi cause nami self Manje wena ukhuluma ukuthi umama wakho khona manje umama wakho unoshukela. Waye security wakhulelwa imali. Kuba lo imbudane nje lo khona iyadakelo fetha yikho lo. Ufuna sikudabele khona manje isitabane khona manje imali kahle ufuna imali wena. Hey uhambe wrong uzokuthiwa khona imali ayikho. Awuyeke umuntu wena uphunyelwe yini ke njengoba usuyisitabane wena? cha angisho ukuthi sisi No wena uthi sisi futhi lento muzinyethele uthi sisi kuwe singo uyabosha into engayifuni usho kanjani wena uphunyelwe yini wena no it's fine yazi ukuthini sisi ne mina I won't argue with you uthi shembe yeah I won't argue with you now angeke ngisengilwe nawe Uthi ngoba wakho lokudla. Kodwa Zwane ayikho vele Tony. No bafethu uyazi mangethe ngicela ukuthi into ingakafaki umuntu. Ujajuthi nje lo uyajajana nje ke into ayazi bezojaja nje basho ukuthi ufike isikole vele sikuthi Mangethe Yafethu. ngicela umalume engakakhulumi khona into engicela ukuyisho ngikuzwe ukhuluma ngokuthi khona incwadi ekhona angazi noma ibopha umacingwane noma yenzana. Kulaba abaneyinhlangano especially lezi ezingama NGO or NPO I don't know. Bekungaba njani ziye to the nearest police station yakwa Mayimaye. Kuyo anganoma kuyohlala usection 4 meeting noma kuyoba kanjani ukuthi kube khona ithimba elizogada nje kuphela ngesonto ukuthi asikho isitabane esizongena kwa Mayimaye esivunulile. Baye bathi abafundile malume usazokhuluma baye bathi prevention is better than cure. Yes. Uma bengathiwa nje abaseduzane noMayimaye ipolice station ekhona lapho baye khona beyocela nje ukuthi bacela ukuthi amaphoyisa abe khona kaMayimaye ukuthi angwazi noMayimaye nokuthi kungena noma kunesango noma kanjani. Yebo nje imkhukhu eminingi eduze kwakhona kudliwa inyama pheko egqoko ngabe. So ke kucelakala ukuthi akukho sitabane uma uvunulile nje ujikiswa ngenduku. Ukwabunduku. Cha phela noma amaphoyisa engeke ezabashaya but nje leyo force enzosetshenziswa amaphoyisa ukuthi akukho umuntu ogay noma obhuthi noma onjani ozongena la namhlanje evulile. Otherwise kuzoshaya leyo mkhukhu. Sawubona malume. Yes akwamukela malume iphekwayo. Inkulunkulu yami ngimthandi bafethu malume. Lalelano ebashana bami nina ngabashana bami lonke. Yebo malume. Futho owala lokho uyoncenga unina. Ayikho ingane ezalwa yisha umdlwane ezalwa umuntu ingane nje yabantu bonke futhi. Angizileke futhi ukuzonivuna lapha mfowethu Cijimpi umuntu wonke nje mina ngiyaye ngimbuke at a personal level futhi ngimamukela at a personal level. Osuke sengijijimeza ngodoti uyayathola udoti mali khona ithuba kodwa wonke umuntu ngumuntu. Yazi mfowethu ngizoba mfishane angithathi ihlangothi ngishilo ngathi mina ngamukela wonke umuntu futhi ngabashana bami bonke. Ngiyafunda kuwena Cijimpi ngiyafunda kumshana wami lapho MC engimkhonzile futhi kakhulu mfowethu nomsebenzi wakhe ngiyawuthakasela.
Esibhlungu kakhulu ile yokuthi webashaka uma sikwamukela ukuthi kukhona ingane ezalwa ingakhulumi, ezinye izingane ezalwa ikhuluma. Sikwamukele futhi ukuthi khona ingane elokhu yazalwa, hayi ngoba ukuthi iyavilapha, kodwa selokhu yazalwa ikwazi ukuhamba. Zonke lezi zinto zingama biological factors. Malume bathi abakuzwa kahle bacela uvula ikhamera ukuze bezwe kahle ivoice yakho, bathi phansi uma uvala ikhamera. Awu mshana. Umadoda. Kulungile mshana. Mhlawumbe ake ngithi ukuqhiyama nakho. Elami engilishoyo lapha bashana ilokuthi uma sikwazi singabantu okwamukela ukuthi kunengane ezalwe ingakhulumi, hayi ngoba ivilapha, kodwa ngenxa yokuthi physically i-challenged, kunezinto engenzakalanga kahle ezenza ukuthi lengane ingakwazi ukukhuluma. Kukhona ingane engakwazi ukusukuma ibambelele lokhu yazalwa. Njengoba nami nje nginayo ingane engeyami ekhubazekile. Sekungamela ukuthi ngiyilahlele phi ke nje mangumzali okanye ngiyitshingele phi ke manje kwi-society kuzomela ukuthi iphile nokucwaseka, ngoba kuqala ukucwaswa laba abantwana bethu abagay nabangama lesbian. Ukucwasana kuqale kwacaswana nangeinkolo nje. Imndeni yangangenelana ngenxa ukuthi ubani ukhonza kuphi, ubani ukhonza kuphi, ubani uhlabela amadlozi, ubani akahlabela amadlozi, ubani usebenzisa umuthi akawusebenzisa umuthi. Yonke lento at the end of the day ayisizi ngalutho, ayiphakeli umuntu, ayondli umuntu, inonsense nje. Ungcono uba umuntu uma ekhuluma akhokhelwe, ngcono umuntu okhuluma ngoba ekhokhelwa, yabona. Kunezinto esiyilwelelana asitholi namali ngazo. Uma ingaku-affect awutholi ngane ngoba you won't get even a thing out of that. Ngeke uzuyishintshe naleyo nto, ngeke. Uyabona nje makuthiwa kukhona umfundisi okhona la okhuluma eyihlaba lento ye-LGTB, uzongichazela kamshana. Yes. Yini angake amisa umkhuleko athi yena uyayiguqula leyo nto. Akhuleke ke. Naba abantu bagcwele ibhedlela kodwa bekho ababonakala beyosukuma ishoshe ibhedlela nani. Ngizama ukuya lapha ke. Anginivuni futhi anginihlabi. Uyedwa uMahluleli ongumnikazi wabantu. Angaze ngakhe umuntu ngicina ngokubachama abantwana amangibafoloma. Kodwa imfihlakale kaNkulunkulu. Uyabona ke khona indoda yathi uma uhlanya ludansa lungesilo lwakini kuyahlekisa. Makungesile lakini uhlanya oludansayo kuyahlekisa. Kodwa mhla uhlanya laphuma endlini kini ukudansa kohlanya kube kusahlekisa. Uyabona? Mina ngathi mangiyibuka lento ngase ngicabanga ukuthi ngenxa yokuthi umuntu uyazalwa ne-disability angeke yini ake ngenze isibonelo nje kuthiwani ngomuntu ozalwe nobulili obubili, ngoba bakhona abantu abanjalo. Bakhona abantu abanjalo. Kuthiwani ngabo, babizwa kanjani ke bona, kumele balahlelwe kuphi ke bona, kumele batshingelwe kuphi bona. eSouth Africa siba busy ne-nonsense, engabe siba busy nezinto ezi-progressive. Okushiwo umacingwane angeke ngithi ngiyakuphika bafowethu, mhlawumbe kumele kube khona indlela esifundisana ngayo, sidwebelana imingcele lapho nalapho, kodwa yabona leyo yokugwazana kanje ayisakhe sizwa, ayisifundisi lutho. Nabantwana-ke, kunabantwana asebezophila in fear ke njengamanje
mhlambe begcine abanye babeyibulala yabona nje kungakabi khona lento ukuthi lento iyamukeleka zazi ibulala izingane asazi ingake izoyibulala njengamanje ngoba sekungathi lesi stigma siyaqhamuka nje ezikoleni ezisanda awungitshela kukhona ingane mina estradini sami lokhu ngayazi khula lengane I think from 7 years umfana kodwa ubukade ubona ukuthi kuyintombazanyana lokho ukuthi mase discriminator siyakwakha noma siyakubulala ngiyambulala asingabulalini izwe asingabulaleli nani imphefumulo asingabhecanini ngenonsense engekho umuntu okhanda abantu munye uyabona umuntu okhanda abantu munye uma into ingaxaki iphuma kuyo uma into ingakusebenzeli iphuma kuyo lento engishoyo ngisho ngiyinsizwa nje eqondile straight imvunulo malume kuthini uphawula kwakho wena bowazini ukuthi imvunulo isebenziseka kanjani noma unalo ulwazi imvunulo ngihlonipha ngokuthi ngiyayazi yabesilisa ngiyayazi yabesifazane yeah ngiyayazi yabesilisa ngiyabazi ubusifazane ubungcwele bayo angeke ngithi into ebekade ngiyazi sifunda usuku nosuku okunye ngufunda ngoba sebekhuluma omacingwane futhi ngiyakuhlonipha lokho futhi ke nangokuzayo sengiyokuqikelela nami ekwenzeni kwami uyabona yes kube isifundo lokho ukuthi nakho yakunje mina ngiyaye ngingakufuni kakhulu ilokho kokuthi ngake ngashelwa mina insizwe isitabane ngokutshela la ngavuma khona ukuthi asophinde ngishela intombi ingafuni ngoba ngakuzwa ukweshelwa insizwa ngingafuni inkinga sasi kuma camera indawo esasikuyo ayinama camera ukuba kuthiwa engekho ama camera nami ngangizoyiqimuza uNkulunkulu siphambana nazo ngangizoyiqimuza kodwa ngabonga ukuthi kwakhona ama camera uyabona ngake ngahlupheka futhi ngahluphekela kwenye indawo Wise men begqoke yipi imvunulo malume lo beshada lo wayedlala kuzalo bengayifaka ngemakhosi ask okonjeni uyimzulu may wemshala mina umsebenzi wami uyayungivimba ukuthi ngiphawule ngamagama abantu ingakho ngigeneralizela nje ya malume nami ngiphawula ngibuye ngihlehle wangeshela lo baba udokotela nje ohlonishwayo kakhulu ngiyambona esikhulu sezepolitiki ekungesheleni kwakhe la ngincengile ngisemotweni yakhe wayesho nokusho ukuthi kukhona isikhundla ayizongifaka kusona ngoba waye kuleso sikhundla wayesephuma yabona wangitshela nangamagama abanye abantu abaprominent engibahloniphayo engibalandelayo engifisayo ukuphila impilo ecishe ifane neyabo engifisayo ukusebenza nabo nangelinye ilanga wathi maye sengichazela ukuthi hayi ingani nosibani bayakwenza nosibani bayakwenza uyabona then ila ngabona khona ukuthi bafowethu hayi umuntu akadla upako wakhe umuntu akadlale kwilane yakhe abafowethu abaningi asingakuphiki lokho kukhona abafowethu abaningi abangena empilweni yokuba ngama-gays not ukuthi babezalwe bengama-gay abanye babo bahanjiswa indlala badlala abantu abakuma-position high babanikeza imisebenzi yes abantu abaseyikhundleni bebafaka umshudo lo manje into esiyimbi-ke sebefuna wonke umuntu ofuna ukungena kulowo mnyango adlule kulowo mshudo abangena ngawo nawo ofuthi seku-wrong-ke mase kunjalo uyabona uSondiya phela naye akavele lapha ngobuso kuvela nge-CD hawu lokho eserious nje ozongithethisa webashana mina ngithi philani impilo yenu mfethu ophila impilo yakhe kakhumalo anytime soon ophila impilo yakhe akaphila impilo yakhe as long as ezohlonipha abantu kwaphela nje indoda egqoke ishirt ngisho ebusuku hey Sondiya ngifuna ukungishaya uyaphila ngiyaphila mangethe njani
Siyaphila. Ungakhala ngesheti lapho ubuyaphi ngesheti? Akusile ishethi ipijama. Hawu hayi. Hawu malume uphila nathi wena u-LGBTB. Hayi ugejile ngeke kwenzeke. Kuthini ukuphawula kwakho esondiya? Cha ukuphawula kwami bafowethu ngiqale ngokubingelela Ndaba Ezitha uthe usingo ngizwile ufaka isikole laphana kuntombazane leni imgqome ngepiki phansi. Sima ngibingelele ngokukhethekileyo. Cha ukuphawula kwami kuncane kungekufishane futhi kuzophinde kuthi ukwenapha ngoba ngifuna ukuqala ke ngikuchome uphapho lwekwalagwala lapho ngethe phezulu. Ucija impi ngempela lento lena noma mhlambe ingeze ukulalelwa abantu bonke. Kodwa iqhaza olibambayo lapha ngiyalithanda. Ngani impi yokuvinjwa lena ngoba i-on goal kumele siyivume singenile.